Let's get izindaba ze-1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNgqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. I-ANC ichaza ngokwesula kukaNgqongqoshe babuyisele kuleli ababanjwe eTanzania bebaleka kanti kumhlathuze water uchitha eyesigubhukane. Lokho khulumela iqembu likakhongolose esifundazweni KwaZulu-Natal uMafika Mndebele uthi-ke kayikho ingcindezi abazoyifaka kuNdunankulu esifundazwe noMsadube-Ncube ngabafisa-ke avale isikhala eshiwe-ke uNgqongqoshe wezemidlalo amaciko namasiko Amanda Bani Mabhena. Engxoxweni-ke ekhethekile neziko lezindaba uMndebele uthi-ke ize noma kunjalo kepha bafisa kube-ke ngozoba namagalelo namava njengoba lona-ke kungomunye weminyango ebucayi nengumgogodla wesifundazwe. Kulindeleke ukuba uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal aqoke maduze ozoba uNgqongqoshe womnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni kulandela ukusula kuka-Amanda Bani Mabhena isigubhukane osukwini lwayizolo. Ukhulumela iqembu le-ANC esifundazweni uvezeke ukuthi kabafuni ukubamba ngobhongwane uNdunankulu malungana nozodutshelwa lokhu. ANC siyothanda ukunika uNdunankulu ithuba lokubheka emalungeni akhe esishamthetho ukuthi iliphi angalifaka elilingana nalenselelo. ANC ke asifuni ukubamba ngobhongwane uhulumeni kodwa esingakusho singajabulela ukuthi kufakwe umuntu ozokwazi ukuthi asebenze ngokuzikhandla asebenzele abantu bakithi ahlangane nabaculi ahlangane nezinhlaka zamakhosi ahlangane nawo wonke amaciko aphinde futhi aqinisekise ukuthi kuvuselelwa ezemidlalo ezikolweni futhi qinisekise ukuthi KwaZulu-Natal iyaqhubeka ihlonipheke kwezemidlalo. Yiloko nje singakusho ngaphandle ukuthi simbekele igama uNdunankulu. Kuthuse abaningi ukusabalala kwezindaba zokusula kukaMabhena onezinyanga eziyisishiyagalombili nje ebambele isikhundla kanti ukhongolose uvezeke ukuthi nakuba ungeke ukwazi ukudalula izidlangalaleni imbangela yokusula kwakhe ungaqinisekisa ukuthi kube yizathu ezimalana nempilo yakhe yangasese. Nakuba leli qembu likwamukele ukusula kwakhe lalileke ukwamukela ukusula njengelungu lesishayamthetho njengoba ke lithi likholelwa ukuthi ishoshovu ezifana naye ziyadingeka ukuqinisekisa ke ukuthi isigungu seqembu siyaphendula ngakho konke. Uphakamise izathu zakhe ezipersonal. Umbutho wesizwe ke uyaye ungayikhiphi izinto umuntu ayilethe zaba personal azindlulise emphakathini ngoba izathu zakhe kuyizathu ezithinta yena. Kube sekuthatha isinqumo sokwamukela ukusula kwakhe njengongqongqoshe. Kodwa sibe sephakamisa isinxuso okanye kube sekukwala ukusula kwakhe njengelunga lesishamthetho. Isizathu salokho ukuthi siyakholelwa ekutheni umama Amanda asengadlala enkulu indima uqinisekisa ukuthi isiphalamende lethu kuba iphalamende elineshoshovu, iphalamende liba nabantu abanesipiliyoni, iphalamende linabantu abazokwazi ukuthi li-hold i-executive accountable. Lokhu kuza nje iCabinet likaDube-Ncube lisanda kwenza ushintsho loNgqongqoshe ngemumva kokudutshelwa kuzwelonke kaSihle Zikalala kanti njengamanje uNgqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu nguye-ke ozobamba kuze kube kumenyezelwa ozongena kulesikhala. Kunqunywe amagalelo kaMabhena ikakhulukazi ngeqhaza alibamba ukuqinisekisa ukubekwa ngempumelelo wesilo uMisuzu kaZolithini nokunye okuningi. Umama Mabhena usebenze kakhulu uzokhumbula ukuthi KwaZulu-Natal sike sehlelwa ifu elimnyama lapho sishiwe khona isilo la kubuze khona isilo uBhejane. Lokhu bekwenzeka okokuqala emlandweni kaZulu emva kweminyaka ewu50 singakaze ngaphezulu kweminyaka ewu50 singakaze sibone ukubekwa kwengonyama. Kodwa umama Mabhena umsebenzi obubhekwe umhlaba wonke siubonile eba omunye wabantu abapreside kuwo kwabekwa indlulamithi yamakhosi akaZulu isilo uMisizulu kaZolithini. Okuba umsebenzi esiushayele kakhulu ihlombe siukhongolose nokumbe umsebenzi osibeke thina njengesifundazwe ekubalazwe hayi kuphela eNingizimu Afrika kodwa umhlaba wonke. Eyindabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu
ngiseThekwini. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuhlunyelelisa kwezimilo uRonald Lamula uqinisekise ukuboshwa kukaThabo Bester kanye noDokotela Nandipha Magudumana abatholeke ezweni laseTanzania baseke bebuyiselwa kuleli. Ngokusho kukaLamula kwisithangami sabezindaba uthi ke kunethimbe belijutshiwe eTanzania belisebenzisana nohulumeni wakhona ukuzama ukuthola uBester nentombi yakhe uDokotela Magudumana osola ke ngokuba ungqondongqondo ekusizeni uBester eqeke ejele laseMangaung lapho ke ebedonsa khona isigwebo sokudilikelwa ijele ngecala ngula nelokubulala. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuhlumeleliswa kwezimilo uRonald Lamula uqinisekisa ukukhalelwa kwamasongo kaSigonyela kwaThabo Bester kanye noDokotela Nandipha Magudumane abathole ezweni laseTanzania base bebuyiselwa kuleli ukuzobhekana namacala. uLamula uthi kunethimbe lahamba mhla ziyisishiyagalolunye kwephezulu ukuyosebenzisana nohulumeni waseTanzania ukuthola abasolo. Kanti ngokwembiko uDokotela Magudumana waba ngungqondongqondo kusizeni uThabo eqejele laseMangaung. The high-level delegation led by the Department of Home Affairs sent to Tanzania on Monday the 9th of April 2023 has successfully concluded the deportation of the fugitives. We can confirm that these fugitives have been returned to South Africa. Mr. Thabo Bester has been readmitted into the Hushimampuru Central Maximum Correctional Facility, and Dr. Nandipha Magudumana is under arrest, pending her first court appearance this morning. Ukhomishane kazolonke kumnyango wezobulungiswa nokuhlumeleliswa kwezimilo uthi uThabo ugqunywe ejele laseHusimampuru kanti ezokuphepha zisezingeni eliphezulu. Because when we looked at the security plan, moving him from where they landed to the nearest facility that has got all security measures that would ensure that he doesn't harm himself, that would also ensure that he's not harmed by any other person. The most appropriate facility then was identified to be Hushimampuru. And obviously in that facility we have different sections. We chose to then accommodate him at CMEX because we're also looking at the intensity of the security and the contact that we need to manage around him. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke uBheki Cele uthi noma engenalo ulwazi ukuthi abasolwa baphuma kanjani kuleli kodwa unesiqiniseko sokuthi kwakungekho emthethweni. Nothing shows in any whatever form of documentation that they left the country legally. Maybe they will explain exactly as they come back and ask and pee and all that. At least one person we know who did not come back, but he came in the country legally and left illegally. He came with a Mozambican passport and he left without any form of legality. uRonald uphinde waphendula ngodaba lokuthi iziboshwa zibe nama-laptops ejele wathi ezinye ziwasebenzisa ngoba ziyafunda kwizikhungo zemfundo ephakeme. The order is the applicants are allowed to use their personal laptops in their single cells without the use of a modem. The laptops will be made available for inspection at any given time. The applicants will have use of their laptops in their single cells for as long as they remain registered students with a recognized tertiary institution in South Africa. So that is a court order that we have, and as a department we are duty bound to comply with the order. uDokotela Magudumane uvele kafushane enkantolo yaseBloemfontein ebhekene necala lokusiza isiboshwa seqejele elokukhwabanisa elokubulala kulandela ukutholakala kwezidumbu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikwa uZamando Cele.
Uhlalo webhodi lenkampani ephakela amanzi uMhlathuze Water uThabishange usaveze ukuthi ke ukwesula esikhundleni kobe bambe njengesikhulu esiphezulu kulenkampani uDokotela Simo Olushaba akubanga ke into eyenzeke isigubukane kunalokho ke into ke ebivele ilindelekile kwingxoxo ekhethekile abenayo nethemba lezindaba le1KZNTV ushange ke uthi ke inkampani yaba nesivumelano sokuthi ke uLushaba uzobamba isikhashana kulesi sikhundla bese ke eqhubeka namabhizinisi akhe. Usihlalo webhodi lenkampani uMhlathuze Water uThabishange uthi ukwesula esikhundleni kaDokotela Simo Olushaba yinto ebisinesikhathi eside idingidwa ngakubanga yinto ebazumile. Ushange uthi uLushaba uxinwe ngamabhizinisi akhe nokuyisona sizathu sokwesula kwakhe. Singakwazi ukuqinisekisa ukuthi uyifakile incwadi yokuthi uyasula. Izathu kodwa ayishilo ukuthi kahle hle unama business interest akhona awakhe. Nathi samthatha sazonama business interest kodwa wathi uzothi ukuxeka kancane kuwona ngesikhathi esisiza. Kodwa njengamanje kufika ukuthi icontract yakhe liphela ngoFebruary. Wasithi uzokwazi ukuthi mhlambe akhulume nama partners akhe ukuthi mhlambe angasinikeza ithutshana elithe xaxa. Wavumeleka kodwa bethu uzonikeza ithutshana engafika kulokuzana ekupheleni kukaMarch. Kodwa ke wasibona ukuthi cha mhlambe ungaba uApril. Kuthi ekupheleni kukaMarch wathi ukhuluma nabo bathi abakwazi ukulinda isikhathi eside. Base bathi cha bamdinga ngempela ngoba uthe shareholder abuye abe ku board futhi yakhona. Ephendula ngokugasela kweforum eyabizofuna izincazelo ngenkampani yonogada uShange uthi lokho kakuhlobene nokwesula kaLushaba. Futhi kukhona nale configuration ke okuhlanganiswa amabhodi amabili umngeni noMhlathuze ikhambi uzoba neboard eyodwa E-Kzn. So ukhona lokho ke ngempela ngoba amabhodi omabili nalesemngeni nalena la kuthi vele sifanele silinde kuze kube iconfiguration isiphelile. So vele awukwazi ukuthi bese uqasha abantu abazoba permanent for 5 years ngoba iconfiguration silinde yona ukuhlanganiswa amabhodi amabili. So lokho kwama business forum uqondene uyazi lento kuthiwa uvele uqondane nje uyabona iyo lento bisi yenza sengathi uyabaleka akusona isigubhukane lesasenzele kade eyikhuluma lento. Kanti ke uqhubanga ngokuthi baqonda kahle ukuthi ukushintsha kobuholi benkampani ngakwakhe isithombe esihle ngayo kepha baphezukwazo izinhlelo zokulungisa leso simo. Khona kahle hle akuhle uma sikhuluma amaqiniso. Kodwa ke awukwazi ukuthi umuntu mesethi empeleni ubizwa amathuba akhe ayewadalile vele angeke awayeke nabalingani bakhe bekhuluma ngaleyo nto besuthi uzokwenza njani. Kufanele ukuthi empeleni sibone senza kanjani njengamanje. Kodwa umsebenzi into esingayisho nje ukuthi umsebenzi wokunikeza amanzi uyaqhubeka nje awuthintekile nje wona. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni eRichards Bay. Asike sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. I-ANC ichaza ngokwesula kukaNgqongqoshe babuyisele kuleli ababanjwe eTanzania bebaleka kanti kuMhlathuze Water uchitha eyesigubhukane. Inkosi yesizwe sakaMandlakazi inkosi Bhekintinta Zulu usenxuseke umphakathi namakhansela ngokuthi ke uyinakekele ingqalasizinda amanzi futhi ke ubike kumasipala uma kukhona ke amapayipi avuzayo. Inkosi uZulu usho lokhu ke emcimbini okwethula kosonkontileka ozofaka ingqalasizinda amanzi kumawadi amahlanu kwaNongoma okuzokudla ke 145 million wamarandi. Indawo yakaNongoma ingezinye zezindawo kulesi sifundazwe imphakathi yakhona ebihlezi ikhala ngenkinga yokushoda kwamanzi. Namhlanje umeya kumasipala wesifunda iZululand wethu losonkontileka
okuyibona bazoqalisa umsebenzi wokwakha ingqalazinda ezohlinzeka ngamanzi ey'ndaweni ezahlukene ikakhulukazi njengoba osonga namhlanje bekwethula osonkontileka bazokwenza lo msebenzi kumawadi 5. Lo msebenzi uqale ngonyaka odlule lapho sisusa ipipe elikhulu eJozini elizophelela lapha kwaNongoma ukuyothe ekupheleni komsebenzi imizi ewu-5,800 ikwazi ukucosha amanzi ngendlela ehlanzekile. Lo msebenzi usuwonke uzothatha 52 weeks kodwa kuyintokozo ukusho ukuthi imisebenzi ezodaleka emphakathini ewu-200 njengoba sibona osonkontileka bethulwa abawu-4 imali siyonke ezosebenza u-235 million. Khona manje ngisazomemezela futhi abafundi abazothola i-experience kulama project esibathathe khona lapha kwaNongoma. Inkosi yesizwe sakule ndawo okuyisiyo samandlakazi inxiswe izinduna amakhansela kanjalo nomphakathi ngokuthi ubambisane ekubikeni makukhona inkinga zokuvuzwa kwamapayipi. Ngithi-ke bakwethu ngiyacela umphakathi uyanicela sibambisane. Amanzi ayavuza, amanzi niyazi nani. Amanzi ayavuza, amanzi uthola amanzi bikani bakwethu. Kubikeni lokho amanzi ayavuza kuyaziwa. Uthola sekuqhuma amapayipi ngiyacela mina nibambisane. Kanti amakhansela bakithi makhansela kanti nenzani. Umphakathi wakule ndawo uthi namanje busabhekene nenkinga yokuthola amanzi njengoba eminye iveza ukuthi ubusisiza ngokuthi wathole emadamini. Uthi kodwa ukwethula kosonkontileka namhlanje kubabuyisela ithemba. Awathe singawathula amanzi lokwani besisizwa yikuyo ilandela ngishabe ethwa njoba kwakhiwa nje athe siye soyingenela khona lokwani emadanyini lapha lokwa siyixhafuzela namadamu namanzi futhi bethe size simbe khona eduze kwamadamu lapha lokwa sini into besisiza njengamanje bese sisizwa ukuthi izindlu lokho bese esiwathola lapha ngoba nakho kusesehlobo nje. Singajabula kakhulu ukufika kwalamanzi njengamanje nje sesiye sicela imoto zihambe ziyosikelela ngoba namabhateri kana akasafiki. Sihlupheka kakhulu ingane zami ngamanzi la. Ukwethula kwalabo sonkontileka kanjalo nalo msebenzi kudala amathuba emisebenzi angaphezulu kwama200 kanti kuzodla imali engaphezulu kwa145 million amarandi. Udebo Sibisi ngibeka ngamandlankazi kwaNongoma. Abazange-ke baphakelwa abafundi njengoba kuwusuku lwesibili namhlanje bebuyele ezikoleni kulandeleke amaholidi ephasika. Osonkontileka baphakela izikole zahulumeni babeke phansi amathuluzi bekhala-ke ngesitshumbane zokudla abazithole esitolo esikhiqizela-ke umnyango wezemfundo ukudla. Laba-ke bagasele amahhovisi omnyango wezezimali esifundazweni behambise-ke uhlu lwabo lwesikhalazo. Okuseqhulwini-ke ukushintsha kwendlela yokuphakela izikole abasazithengeli bona sebekulanda esitolo esinesivumelwano nomnyango. Bamashele emahhovisi ezezimali esifundazweni KwaZulu-Natal osonkontileka abaphakela izikole bekhala ngezingqinamba eminyangweni yezemfundo. Mangabe sesayina ama contracts sasithola ukuthi sekunoshintsho olukhona sebesitshela ukuthi kuno 70-30 cuts ozoba khona thina besithola icontract so thola 30%. There is another company ekhona esekuyiyona sothola kuyona ukudla ezothatha u70%. Bekufanele kuqala ifeeding izona. Ifeeding ayiqalanga ukudla kukho. Abakwazanga ukudeliver. So we are not sure ke ukuthi kwenzakalani. So sidinga ama-answers around izinto ezinjengalezo. Nanokuthi we were told ukuthi there will be a private labeling. Ukudla kuzofika sekulabelishiwe ngebrand ethile. Only to find ukuthi akwenzakalanga lokho. So in short konke ebekuthenjiswe kona kuyi-document akaze kwenzeke. Laba bathe isigameko sokuqala lesemlandweni. Okokuqala nga e-KZN yonke uthola ukuthi asikho nesizodwa isikole esidlile ngenxa ye-Department of Education. Laba ababili abathathu mhlambe bawu5 abakutholile. Kuthiwa ucluster bani uthi ngucluster 7 kuthiwa 1 impuphu 1 rice 1 ubhontshisi mawubuza ukuthi kuphi okunto ayiseze linye truck wayithi ngisho ikuphi ukudla esinze kuhambisa ezikoleni into
efuna uyazi futhi ukudla kuphekwa ngegesi. Uma bengayilethi igesi bathi izophekwa ngani? Uyabona ke i-Department of Education siyaveza ukuthi imikuphi. Ngoba ngalesikhathi thina sisasebenza ngalendlela endala. Bebehambe uma kuvulwa izikole baye ezikoleni. Bo-check ukuthi ukhona yini ukudla kudliwe ngalolo suku. Kodwa namhlanje bathuli bahlala ema-office ingane zethu ziyalamba ngaphandle. Inhloko yomnyango wezezimali esifundazweni KwaZulu-Natal yamukele uhlu lwezikhalazo. As Treasury, I'd like to give my commitment that we will definitely look into this matter. I will engage with the Department of Education to make sure that we give you solid response to the issues that you're raising. Unfortunately, I do have other commitments upstairs, otherwise I would have asked for a smaller meeting. What I will suggest though is once I've been through this document and I've engaged the Department of Education, we then set up a meeting with the representation from the Business Forum and from the service providers themselves to try and give you the answers that you deserve. I think the service that you render is absolutely critical to the poorest of the poor communities, and we can't have a situation where where children are not getting fed and that the quality of what they're receiving is not what they deserve. So we certainly will take this matter very seriously as Treasury. Kanti laba bathe kwakungcono besazithengela bona ukudla ngemali yabo. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthe usabhunga kabanzi ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda-Dube ngibika ngisemgungundlovu. Usizi belibhale emehlweni kowesifazane walimelelwa yindlu ngonyaka owedlule ngenxa yezimvula kanye nesiphepho esinamandla embabane emsinga maphakathi neLengamthaniya. uKwandephu Uzondike ongumthandazi uthi ke uyaphoqeleka ukuvuka ame ngezinyawo uma liyidliva izulu, kanti ke akanawo amandla okuvusa ikhaya njengoba ke seyavaleka imali yesibonelelo sikahulumeni sokugula emva kokuba ke eshawe isifo sohlangothi. Lo wesifazane ke ubesenxusa usizo kwabangangenelela ukuze ke athole indawo yokufihla ikhanda ephephile. Usizi libhalwe emehlweni kowesifazane embabane emsinga owalimalelwa yindlu ngesikhathi sezimvula kanye neziphepho ezinamandla. uKwandephu Zondi uthi uziphilisa ngemali yokuthandazela abantu kanti nogesi kule ndawo ahlala kiyo akanawo. Ukuthandazela kwami abantu kushuthi uma ukuthandaza ayikho imali eholwayo, yilokho nje umuntu akanikele ngayo, lokho nje akathe uzonikela ngakho masebenzela abantu. Mangabe sekufanele ke nalo mali oyitholayo uyayithatha lo mali uthenga amakhandlela ngoba ukhanyise emini ukhanyise nasebusuku uze kusi awukwazi ukulala akulalwa ngomnyama. Engxoxweni ekhethekile nabeziko lezindaba ze1KZNTV uMazondi uthi uke wathola isibonelelo sikahulumeni emva kokuba alimala ngenxa ye-stroke kodwa naso sahamba saphela kanti amandla okulungisa umuzi akanawo. Ngathi mangifika lana ngashawa na stroke. Mangishawa stroke ke ngifuna umholo kudokotela. Udokotela ke ebese ngenzela ukuthi ngithi ukhola kuthi ngoNovember bethi igcina ngoNovember ngibe nginika inyanga ezi12 bethi igcina ngoNovember ngithi ngiyovuselela futhi udokotela wakasasa ethi angigulela ukuthi ngathola impesheni. Manje nale ngihlala khona ngihlala endlini eyodwa ngenza konke endlini eyodwa futhi leyo ndliyo eyodwa iyanetha nje mangabe lini izulu ngiphatheka kabi uNkosi yami selizona izulu manje. Lo wesifazane oziphilisa ngokusiza abantu uthi uselekelelwa ingane yakamakhelwane njengoba umuntu ongaphilile kahle ngokunjalo nasekudleni ulekelelwa yiyo. Ihlala nengane nje Nkosi yami exakekile engaphilile nayo uyathi ngemali yalo le ka350 yacosha ngoba ayikho nemali engiyitholayo emthandazweni. Mawuthandaza imali ayikho impela ngihleli nje kanjalo ngoba nokwakha akwakheki ngoba nalabo othala ngithi ngizokwenza umkhukhu ngibananile akwangenzeka umnikazi womhlaba sozi bathatha. Khona manjalo ikhansela laka Ward 6 lithi linalo ulwazi ngodaba lomuzwa kaZondi kepha njengoba umama emusha kule ndawo bekukhona abangaphambili kwakhe ngodaba lokusizwa ngendawo yokufihla ikhanda. uPhilelani Dladla uqhube ngokuthi bayalisebenza udaba likamama bebambisene nekomidi lakuleli ward. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla embabane emsinga. Asiphinde sithi shelele etolo sibuya siqhubeke nazo indaba zethu.
Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZN-TV nazi-ke besithe izona ehamba phambili. I-ANC ichaza ngokwesula kukaNgqongqoshe babuyisele kuleli ababanjwe eTanzania bebaleka kanti kumhlathuze water uchitha eyesigubhukane. Asibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.41 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.97 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-20.22 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libe u-$2,024.68 i-ounce kutholo ongahluzwe wona ubu-$87.33 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ompetha beligi ye-DStv Premiership Mamelodi Sundowns iphindeke yehluleka ukuqoqa amaphuzu agcwele nokunciphisa-ke amathuba okuqopha kabusha umlando wayo wokunqoba-ke isicoco seligi ngamaphuzu amaningi. Abafana besitayela babambane neLamontville Golden Arrows ngegoli-ke elilodwa ngapha nangapha emidlalweni weligi obuse-Princess Makoko Stadium kwaMashu eThekwini. Bekungumdlalo-ke wesithathu ukulandela ama-Brazilians edlala ngokulingana. Umlando-ke wokusonga isizini ngamaphuzu angama-79 yawuqopha-ke ngesizini ka-2015-2016. Ukubambana-ke kwe-Downs nabafana besithende kwenzeke labo bompetha beligi baba-ke namaphuzu angama-62. Ake sibheke-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe kahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.